UKhumalo waziswe ukuthi angeke ahambele umhlangano wokuqala wePhalamende. Unobhala wePhalamende uXolile George ubhalele owaxoshwa umsunguli we-MK Party uJabulani Khumalo emazisa ukuthi angeke ahambele ukuhlala kwePhalamende okokuqala ngoLwesihlanu njengoba engaselona ilungu leqembu elake lamphakamisa. UGeorge uveza ukuthi unezincwadi ezivela kwi-MK Party eziya kuKhumalo ezichaza imigudu yangaphakathi yenhlangano elandelwa lapho iqembu limaziswa ngokususwa kwakhe ohlwini layo lwasePhalamende. Phambilini, uKhumalo ubhalele unobhala wePhalamende ekhombisa ukuthi uzohambela umcimbi wangoLwesihlanu, yize i-MK Party ithe amalungu ayo angama-58 ngeke aqale athamele izigcawu ngenxa yokungenami ngemiphumela yokhetho. IPhalamende lithe selizihoxisile zonke izindiza nezinhlelo zokuhlala zamalungu e-MK Party. Azikho izindiza zeqembu le-MK njengoba iPhalamende lehlisa izindleko. IPhalamende lihoxise zonke izinhlelo zohambo kanye nokubhukha izindawo zokuhlala zamalungu eqembu loMkhonto weSizwe, i-MK, ngaphambi kokuhlala kwawo kokuqala okuhlelelwe uLwesihlanu mhla ziyi-14 kuJuni eKapa. Lesi sinqumo silandela isimemezelo seqembu le-MK ngokusebenzisa abameli balo sokuthi bazoduba ukuhlangana kokuqala kwePhalamende likazwelonke. NgoMsombuluko ekuseni mhla ziyi-10 kuNhlangulana, umkhulumeli we-MK Party uNhlamulo Ndlela uthe ngokomthetho iqembu selijube ngokomthetho unobhala wePhalamende, uXolile George kanye nenhloko yamajaji uRaymond Zondo ukuthi bayeke ukubiza ukuhlangana kwazo zombili lezi zindlu zePhalamende ukuze kube izikhalo zabo ngemiphumela yokhetho lwakamuva ziphelile. UNdlela uxwayise ngokuthi ukusishaya indiva lesi sicelo kungase kuholele ekutheni loyo owayengumongameli wezwe uMnumzane Jacob Zuma afune ukuthi kube nesinqumo esivimbela ukuhlangana okuhlosiwe. Ephendula, okhulumela iPhalamende uMnumzane Moloto Mothapo ubalule ukuthi bayazazi izinhloso ze-MK Party zokuphikisa imiphumela yokhetho njengoba isimenyezelwe yi-Independent Electoral Commission okuyi-IEC. Ubalule ukuthi amalungu eqembu angama-58 akhethiwe kulindeleke ukuthi adube angayi esigcawini sokuqala. Iqembu i-MK Party iyaphikisana nokuhlelwa kokuhlala kokuqala kwePhalamende likazwelonke. Lithi ngeke kuhambisane nomthethosisekelo. Nokho iPhalamende alihambisani nencazelo ye-MK Party yesigaba se-46 soMthethosisekelo, kusho uMothapo. Uphinde wacacisa ukuthi iPhalamende libophezelekile ngokomthetho ukuthi libambe iqhaza ekuhlaleni kokuqala kwesishayamthetho sikazwelonke kanye nomkhandlu kazwelonke wezifundazwe njengoba kunqunywe yinhloko yamajaji ngaphandle kwezithiyo zomthetho ezivimbela lolu hlelo. uMothapo uthe ngokwesigaba 49 section 3 soMthethosisekelo, ngaphandle kokuthi imiphumela yokhetho ichithwe yinkantolo, iPhalamende kumele liqinisekise ukuthi ukuhlala kuyaqhubeka njengoba kuyalelwa. Uphinde waveza ukuthi ngenxa yesimo semihlangano ezayo, uMnyango Wezokuphatha ePhalamende uhlela uhambo nezindawo zokulala ukuze wonke amalungu asohlwini lwe-IEC athamele le mihlangano kanye neminye imisebenzi yokugibela eKapa. Ngenxa yesinqumo se-MK Party sokungayi emhlanganweni wokuqala, iPhalamende selihoxisile zonke izinhlelo ngendawo yokuhlala kanye nezindiza zamalungu eqembu akhethiwe, kusho uMothapo, ephawula ngokuthi lesi sinyathelo siwukunqanda ukusetshenziswa kwemali okungenazithelo nokumoshayo. Kusho uMothapo, ephawula ukuthi lesi sinyathelo siwukunqanda ukusetshenziswa kwemali okungenazithelo nokumoshayo ngokuhambisana nomthetho. Umthetho wokuphathwa kwezimali zePhalamende nezishayamthetho zesifundazwe wanyaka wa-2009. Khonamanje, umholi weqembu owaxoshwa uJabulani Khumalo usezwakalise inhloso yakhe yokuhambela lesi sikhundla egameni le-MK.
Khona manjalo, iKhomishana yoKhetho yaseNingizimu Afrika, i-IEC, imemezele imiphumela yokhetho lukazwelonke nolwezifundazwe langonyaka ka-2024. Ngomhla ka-6 June 2024, i-IEC inikeze uhlu lwamalungu aqokiwe ePhalamende, ama-MPs, kanye namalungu ezishayamthetho zezifundazwe, ama-MPLs. Ijaji eliyinhloko laseNingizimu Afrika lona lanikeza izindlu kuNobhala wePhalamende ukulungiselela ukuhlala kokuqala kwesigungu sikazwelonke. Isigaba 51, Section 1 soMthethosisekelo sibeka ukuthi emva kokhetho, okokuqala ukuhlala kulesi sigungu sikazwelonke kufanele kwenzeke njengesikhathi nangosuku kunqunywa iJaji Elikhulu uZondo linqume ukuthi ukuhlala kokuqala kwesigungu sikazwelonke kuzoba ngoLwesihlanu mhla ziyi-14 kuJuni 2024 ngo-10 ekuseni. Izindaba zangalesi sikhathi. Stay connected, stay informed.